Another day, another story, guys. Welcome back to my channel. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nizile neza ngamajubane nazongisaphotha kwi-channel yami. Thank you so much. Uma ukuthi umusha kwi-channel, please don't forget to subscribe bafethu, kuya-like-wa, kuya-comment-wa, kuya-share bafethu, nenze into e-right. So today is yet another day and I'm bringing you another story. Another day, another story, guys. Ngithi mina-ke uthi uGeli Kupilungi ngirevengela ubhuti wami owabulawa umngani wakhe ngenye indlela nami engingakaze ngize ngicabanga ukuthi ngingenza ngayo. Uthi-ke uGeli, ubhuti wami nje ukhule ewubhuti o-right ongenankinga, yabo nje he was a good guy, ethandwa endaweni, eyisibonelo esihle ey'ndaweni, yabo. Yabo nje lo bhuti o-right. Uthi angazi ukuthi i-U-turn yathathekaphi then my brother changed. Uthi waqala esewubhuti nje othanda izinto. Uthi uma ethanda izinto, he then met this guy, wayewubhuti omdadlana kancane kunaye. So wagcina esewumngani wakhe. Uthi lo bhuti wenza zonke izinto ey'ngasile like uyisigebengu nje esaziwayo, untshontsha iy'moto, ushaya ama-heist. Uthi yabo yonke into engasile is associated nalo bhuti. Uthi yabo ngale ndlela yokuthi nje wonke umuntu wayebona ukuthi uyena o-influence ubhuti wami because ubhuti wami was very smaller than lo bhuti lo. Uthi hhayi, okay, cool, bezwane bewothumi kube mnandi kube njeyaya. Uthi hhayi, beshaye-ke kwaziwe nje ukuthi nje ubhuti wami isigebengu nje esikhulu yabo, esitshempu futhi nje, yabo lo mfana omncane kodwa osatshwayo nje indawo yonke yabo. Because after matric ubhuti wavele wathi yena uzothatha i-gap year. And then that's when this guy came over-ke wazoba umngani kabhuti wami. Uthi angi-understand nokuthi i-friendship yabo yaqala kanjani yabo. Uthi hhayi, okay, cool, bezwane-ke makuyontshontshwa bahamba ndawonye. Uthi even ekhaya siyazi sonke ukuthi umfana wasekhaya uyantshontsha and we are all convinced ukuthi ubhuti wami ukube kuthiwa akazananga nalo guy ngaba ngayona lento ayiyona. Uthi I think the biggest mistake esasiyenza ukuthi sasi-blame this guy for everything eyayenziwa ubhuti wami. Uthi hhayi, okay, cool, hhayi ubhuti wami ahluphe ubhuti wami. Uthi nje unganqeni ukuthi sisahleli kusamnandi ekhaya uzwe sesiyabizwa sekuthiwa nangishawa umphakathi, hlampe wakwenye indawo, wakwenye i-section, thina sihlala kwenye i-section. Yabo nje lowo muntu ohlupha in that sense yabo. Ngale ndlela ukuthi nje ushawa ngisho imiphakathi, wenzani wenzani wenzani. Uthi in all of that thina sibhizi si-blame-a le ndoda le, sithi nje hawu ubhuti omdala kangaka ubhizi nje nelentuzane nobhuti wethu. Uthi lapho ngingane I don't have any powers because ngimncane ngisho kunaye lo bhuti lo. Uthi kodwa nje senginakho nami ukumzonda lo bhuti because even umama ekhuluma uthi nje umuntu o-influence-a le ngane ilo bhuti. Uthi hhayi, this one time lo bhuti lo athathe ubhuti wami behambe. Uthi babehamba babeyobamba imoto emali. Uthi hhayi, ibanjwe-ke imoto emali. Uthi kudutshulwane-ke kushuthi-ke and then ubhuti wami wasala kwisimo. Uthi yo, the sadness yayisekhaya kukhalwa. Wafika lo bhuti lo ethi uzoletha imali. Uma efika ethi uzoletha imali, wavedane nje ekhaya sonke nje bonke bamlwisa kwathiwa nje asifune imali yakhe engcolile, usathane kabi wena. Uthi lapho thina, mina ngikhula kunale engale yokuthi this man uyena obulala ubhuti wami. Like nganginalokho nje engqondweni yami ukuthi lo bhuti uyena obulala ubhuti wami. Uthi hhayi, nangomngcwabo etshele nje ukuthi ungeze ngisho nasemngcwabeni asifune imali yakhe ebolile, asifune imali yakhe engcolile, wena isigebengu, uwena obulalisa ingane. If it wasn't for you, ngabe ingane yethu iyaphila yabo. Uthi hhayi, nangempela-ke ubhuti nje aphume-ke kithi but usahlala endaweni because uyasatshwa phela yabo. Nathi nje isibindi abantu basekhaya ukuthi beze bemu-give it because vele babe-grieve-a yabo. So naye wayebahloniphela ukuthi vele uya-understand i-situation yabo yabo. Nokuthi nawe mase at that point ukuthi sengancame ngibulaleke uma kuthi uyabulala but iqiniso ngizomtshena because ngilahlekelwe ngenxa yakhe. Hhayi, uthi uGeli, hhayi-ke kube right, kube njeyaya. Uthi kube khona nje mase ngikhulile lo bhuti ngiyambona usengibuka ngelinye iso. Uthi mind umdala, uthi hlampe ukushiya ngo-20 years or more. Uthi hhayi, lo bhuti lo ngimbona nje ukuthi usey'bonela nje okusantonjana la kumina and ngimunyanya. Uthi ngisho ethi ukukhuluma nami ngimuphoxaphoxe nje yabo. Ezesho ethi wena yazi indlela engangizwana ngayo nobhuti wakho, angi-understand why ukuthi wena usungitreat-a kabi kanje, ngazuthi nje ngidimoni, yazi ubhuti wakhe engaphatheka kabi kanjani uma engabona indlela ongitreat-a ngayo, indlela engangimbhekelela ngayo ubhuti wakho. Uthi hhayi, lo bhuti njalo nje uyanginaka, njalo uyanginaka. Uthi sengimdala nje sengiqede ngisho u-matric. Uthi hhayi, kuhamba isikhathi. Uthi uma kuhamba isikhathi yabo, kwashona ubaba yabo, ngasala nomama. Uthi uma ngisala nomama, ayi ngize ngithi kube khona into engifelayo ekhanda lami ukuthi
give this guy a chance. Uthi nakhona ama-intentions ami vele awamahle. Ngiy'tshela nje ukuthi kumele ngimnike i-chance. Ngenzela ukusondela eduze kwakhe because I am still angry and I feel ukuthi ubhuti wami udinga i-justice and the only person ongamnika le justice ayifunayo yimina. Uthi hhayi, ubhuti angishele ngithi nje bhuti ngowakho, yezwa yini? Uthi kubatshazwe endaweni ekuthiwe nje ngiyisilima sentombazane, uthi ngithuke ngisho nawumasho just nje yabo lento eyenzile, I don't even think ukuthi ubhuti wakho would be proud. Uthi ngithi nje ngeke, ubhuti wami angeke engabi proud phela wayengafosiwe ukuthi azwane nalo muntu wayeyithandela. Uthi yabo nje ngibe umuntu nje manje ose-right, osesesayidini lalo bhuti ongasenandaba nokuthi abantu bathini. Uthi hhayi sithandani. Uthi ngiyamunyanya lo bhuti like with all of my heart. Uthi ngimnyanya ngale ndlela nami engingakwazi nanokuzenzisa because ngihlezi nginale feeling ukuthi lo uyena owabulala ingane kamama. Hhayi, uthi-ke sithandane-ke bhuti aze angitshele nokuthi nje akaze ethandane nomuntu ofana nami and uchaza ukuthi uyangazi ngikhula nani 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 nani. So ucabanga ukufika ezolobola ekhaya. Uthi uma ngiyomtshela umavele ahlanye athi kodwa nje yena ubaba wakhe ngathini ezwa kuthiwa mina ngizothatha amalobola aleyanja. Yabo uthi ayishubisa umama. Uthi hhayi, ngithi mina noma phela sekukudala bakwethu kumele sifunde ukuxola yabo. Uthi nje inhliziyo lapho igaya iy'bozi kwakumina. Uma ngimbuka lo bhuti vele ukuthi angimbulale ngesibhamu, yezwa. Uthi lapho useshintshile nje ngokwakhe ukusho ukuthi akasazenzi lezi zinto yabo. Uthi kodwa nje ngiyabona ukuthi lo uthi unemali ubhuti wakhona, unemali. Uthi hhayi, aphuthume-ke ubhuti wakhona-ke alesi amalobolo-ke ekhaya. Uthi hhayi kube yikhumba yake noma besebona imali phela namalobolo naye ehlise umoya kancane yabo agcine e-realise ukuthi no, i-happiness yami ibalulekile. Uthi ugele hhayi ngilentuze-ke. Uthi ngihambe-ke ngiyohlala ngalo bhuti-ke. Uthi umuzi wakhe unjani guys? Uthi ashathi no ngifuna ukukukhipha elokishini, awudizevu ukuhlala elokishini. Uzohamba khona umuzi bese ngiwakhile vele okwi-isolation. Yabo le mizi engathi isey'ndaweni engathi isemaplazini kanje. Uthi nje awunama-neighbour, awunalutho nje kuleya ndawo like unodeda ngendlala wendawo. Uthi ngithi even better ngisho ngenhliziyo. Uthi ngithi nje vele nami ilokishi angilithandi linama-bad memories and abantu bayangijaja because ngideyitha wena and everyone believed ukuthi unesandla ekufeni kabhuti wami, yabo. Cause wonke ama-rumours ayisho njalo ayethi nje lo unesandla. Uthi-ke ikuphathe ngikhohlwe ukusho ukuthi ubhuti wakhe after nje ukushona kwakhe lo bhuti wavele waceba vele-ke nje into engaziwa waba nje isigwili. Hhayi, uthi-ke ugeli-ke ayi ngihambe-ke ngiyohlala kule ndawo ye-isolation. Uthi-ke ubhuti-ke angishayise i-room tour. Uthi hhayi sishaye i-room tour kodwa kube khona le ndlu le athi akekho ready ukungikhombisa yona until yonke into nje ize ibe final sishade because wayesangilobolile that time ngizohlala naye. Until size sishade like a white wedding and then only I can be able to see the room yabo. Uthi hhayi ngithi mina okay not a problem. Vele vele soshada soon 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 yabo. Uthi ngiwuthande umuzi. Uthi ngihlala khona. Uthi aze angitshele athi even kungathiwa I'm not around, don't even try and phipha kuleya ndlu ungenzi lutho. Yabo uthi nje futhi kube khona lo khona izinto abhizi ngazo but mina mhlampe engingazazi. Hhayi, uthi-ke yabo ngihlale khona-ke. Uthi hhayi, mase ngizoshada nje naye ngiqale manje ngiba namaphupho amambi. Uthi nje uma ngilele ngiphupha kambi. Yabo lento yokuthi uphupha kambi. Ngiphuphe nje engazuthi khona into engikhuzayo ithi ungayenzi lento, ungasondelani nalo muntu yabo. Uthi nobhuti wami sengiqala ngisho nokumphupha kulezo iy'nsuku lezo nje nginokuhlala hlale ngiphupha ubhuti wami noma engekho clear kahle amaphupho. But nje nginokumphupha ever since nje I moved to this house nje angina-peace yabo. Uthi hhayi okay cool. Ngitshene ukuthi hhayi hlampe ukuthi sikwi-isolation le ndawo vele isendaweni ey'sabusayo nje ey'semahlathini yabo. Hhayi, uthi ngihlale-ke nalo bhuti lo. Uthi hhayi hlale-ke. Uthi ungenzela yonke into. Angu-housewife bafethu yezwa. Kodwa akathandi isikhathi esiningi ukungishiya ngedwa kule ndlu. Wenza ngayo yonke indlela ukuthi if ever kuwukuthi hlampe khona la kumele aye khona uzohamba hlampe ayongishiya elokishini yabo. Kulo muzi wakhe oselokishini because akekho comfortable ukuthi ngihlale ngedwa lapha. Nami vele ngiyayisabela-ke nje ukuhlala kuleya ndlu. Hhayi uthi okay, all good and well sihlale nomuntu wami. Uthi hhayi, kufike-ke usuku lomshado. Uthi nje ngiphupha ubhuti wami futhi ngalelo langa. Uthi uma ngimphupha ubhuti wami ngimphupha engathi uyakhala yabo.
Uthi ngempapha yakhala uthi ingi-stress-e le nto le but ngiyasaba ukutshena uma because uma uzoyi-interpret-a ngale ndlela yokuthi kufanele ubhuti wami ekhale because ushada nesitha sakhe yabo. Hhayi, uthi ugeli-ke ngilentuze-ke ngihambe-ke ngiye emshadweni. Uthi hhayi uma ngihamba ngiya emshadweni uthi yabo mase kuhleli mase kuzothiwa nje I do mase uzosho ama-vows. Uthi mase kumele ekhulume lo mfana ekhulume ekhulume. Uthi mase kukhuluma mina kube khona into ethi nje awuphenduke ubuke kwi-crowd yabo. Uthi ngiphenduke uthi uma ngibuka i-crowd ngibone hhayi bo ubhuti wami phela lo angisho ngathiwani. Uthi I was very shocked. Uthi yabo ngale ndlela yokuthi ngaye ngaphoza nje ngangasho ukuthi I do because ngiqeda kubona isimanga. Wonke umuntu uxakekile ukuthi hayi bo kwenzakalani ngomakoti yabo. Uthi ngimbone esukuma kwi-crowd ehamba yabo. Evele esukuma yabo kwi-crowd kuhlelwe phansi avele asukume aphume. Uthi ngami isikhathi eside ngimgqolozela ukuthi hayi bo is it him ngempela noma hlampe amehlo ami ayangidisiva kwenzakalani yabo. Uthi hhayi okay umshado uqhubeke and then bhuti angithathe singayi endlini from umshado straight siye honeymoon. Uthi hhayi kube mnandi yonke into ibe right hhayi. Uthi then I came back. Uthi ngibuye uthi uma ngibuya angitshene-ke lo guy athi ehene mfethu-ke since ngangikuphromisile ukuthi uzokhona ukungena kule ndlu only uma ngabe mina nawe sesishadile ngokusemthethweni. Uthi hhayi ngithi mina ngiyakhumbula usho njalo. Uthi I think it's high time manje-ke ngoba sesishadile ukuthi ngikukhombise le ndlu le and then uzokhona yabo ukuthi kungabikho imfihlo between mina nawe because manje I can trust you ngiyabona ukuthi usuwumuntu wami yabo. Uthi hhayi ngithi okay. Uthi ayisingene kule ndlu. Uthi mesingena kule ndlu angene kuthi nje indlu enhle kodwa nje iyasabisa yabo inezinto zesiZulu kakhulukazi iy'khumba, iy'gubhu yabo into ongayiqondi nje kahle hhayi. Uthi uma ngingena ngangitshela ngikhulumela iy'cathulo ngihlale phansi. Uthi hhayi ngiy'khumula iy'cathulo ngihlale phansi. Uthi athi ehene akhulume-ke uthi akhulume nje into engingayizwanga ukuthi wayethini but yayizulu but into engingakhoni ukuyi-interpret-a. Uthi beyikhuluma leyo nto bese ethi-ke ningangena. Uthi kungene abantu abafishane abangaka. Uthi bengene abantu abafishane uthi yabo ngi-shocked because angiyikholwa le nto eyenzakalayo angi-understand ukuthi kwenzakalani. Uthi ngishokhekile. Uthi athi hhayi ungathuki because ibona abantu laba abasenza ukuthi sibe nale mali esinayo and ibona futhi la bantu laba abazokwazi ukuthi besi-protect-e nawe beku-protect-e ngisho uhleli la uhleli wedwa in whatever it is le ongabhekana nayo ibona abantu abazoku-protect-a. Uthi ngithi mina iyona lento engiyicabangayo uthi yena iyona. Uthi hhayi bo uma ngithi ngiyabukisisa kula bantu abafishane ubhuti wami phela lo. Uthi nje uyena ney'nqotho zakhe from la bantu uthi baningi hlampe bawu-10 uthi ngimbone ukuthi this is my brother. Uthi kodwa yabo ngishaye ngathi angimboni. Uthi kodwa nje ngishokheke ngigxile kulo oyedwa because ngiyambona ukuthi hayi bo ubhuti wami phela lo. Uthi lungishaya uvalo ngizwe ukuthi gidi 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 yabo. Uthi nje iy'thumuthumu zakhe uyay'tshela zenzeni ayihlale phansi ayiguqe. Uthi nje uyay'thuma nje yabo. Hhayi uthi-ke kodwa ngishokhwe yilo oyedwa ukuthi hayi bo umfowethu phela lo ngisho kungathiwani yezwa. Ngisho iy'mpahla ayethanda ukuy'gqoka ugqoke zona but nje mfishane that's the only difference. Uthi hhayi ngibone ukuthi no man ngempela le nto le igazi lami elokhu lingitshela yona iyona. Ngempela yonke le nto le lokhu ikhulunywa kuthiwa lo ucebe emva kokushona kabhuti wami mhlampe wathwala ngaye nani nani shuthi iyona. Nangu phela umfana wasekhaya ngiyambona yabo. Hhayi uthi-ke siphume-ke angikhothise ezinye izinto-ke lana-ke zokuthi ngingabi ngiphume yabo sengi-right ngingaphumi mhlampe ngisanalokhu kokuthuka nani nani nani. Uthi hhayi okay cool futhi ngiy'khothe lezi zinto zakhe uthi ngihambe. Uthi lapho inhliziyo yami yathuthumela angazi ngizokhuluma nobani, angazi ngizokwenzani. Uthi hheyi ngibone ukuthi no. Uthi hhayi ngibuye-ke uthi that night afike-ke ubhuti wami ngephupho. Uthi uma efika athi angikho right la engikhona and angeke usakhona ukungiseyiva but ngiyazi ukuthi ungangilwela. Uthi yo ngithi ukuthi asho ukuthini la mazwi. Uthi uqhamuke uyena not as umkhovu yabo. Uthi eyi ngiqakeka ukuthi uthini manje lo muntu lo. Uthi yabo le nto ingihlupha. Uthi manje impilo yami nje isi-miserable kakhulu-ke especially because sengineshoshosho yokuthi lo muntu lo uyena owenza ubhuti wami kanje. Hhayi uthi-ke ngihlale-ke lana-ke uthi angitshene-ke athi yena une-access kulaba nawe.
you don't need to do anything. Iy'fukufuku zakho uzokwenza noma yini wena ofuna ukuyenza, uzobatshena ukuthi abenze noma yini bazoyenza bona. Uthi ngithi ehhe, uthi ehhe, now that sesiwumuntu oyedwa ngizokunika the power zokuthi ube namandla ngaphezu kwabo, noma bekuthiwa yini othi abayenzi bazozwa ngawe. Uthi hhayi, ngithi okay, cool. Ithi nje ngingayenzi kwaleyo nto cause ngiyazi ukuthi bangikhuluma nabo bayenza bonke, mhlawumbe bashane izitsha bonke bazoyiwasha and then nomfana kamama ngimbone la elokhu ethi thize yabo. Uthi yo, ngiphatheke kabi guys, ngiphatheke kabi. Uthi hhayi, ngihambe one day ngithi ngicela ukuya elokishini. Uthi ngihambe uma ngiya elokishini ngibuze nje ukuthi ubani umuntu engingaya kuyena, umuntu obonayo yabo. Cause ngifuna i-confirmation yokuthi ngampela ngampela le nto engiyibonayo iyona noma mhlampe ayangidisiva or kwenzakalani. Hhayi, uthi-ke bengiyalela elokishini-ke umuntu engingaya kuye uthi ngihambe. Nakhona ngisho ukuthi for ini, ngithi nje ngifuna ukuyoshaya idayisi nje just to see ukuthi impilo yami i-right yini nani nani nani. Uthi yabo sengivele ngancipha same time cause angisaku-enjoy uthi ubusuku nje ngiyabusaba cause ngizoba nephupho elimbi and lizoba mayelana nobhuti wami yabo. Uthi hhayi, uthi-ke ngihambe-ke, uthi ifike nje inyanga ingitshene ithi yes, konke lokho akubona kukhona, ubhuti wakho yes washona namngcwaba but kwakungesiyena lo enamngcwaba. Lo muntu lo ohlala naye wena wathwala ngobhuti wakho and there is no way ngoba ekutshena ukuthi angeke usakwazi ukumbuyisa back. Mhlampe into ongayenza wena ukuthi uphume kulo muntu ngoba nje izokulimaza ingqondo le nto yokuhlala naye because uzohlezi ubhuti wakho umbona because he can feel, he can see ukuthi ulaphaya and ubhuti wakho believes ukuthi uwena umuntu ongamrivenjela. Uthi ugeli hhayi, ngihlale mina nenkani yami nokuthi mina ngifuna ukurivenja vele kulo yabo. Uthi ngihlale-ke nalo muntu, uthi inyanga imunisha, ithi nje phuma kulowa muzi ngoba uma kungenjalo kuzokonakala. Hhayi, uthi lona-ke ngilentuzeke ngiqhubeke mina ngithi nje ngifuna i-justice for ubhuti wami. Uthi hhayi, nangempela ngihlale-ke nale ndoda-ke. Uthi hhayi, uma ngihlala nayo uthi nje yabo ayinasikhathi leya ndoda ayikulali nami.